lento ngifuna ukuyisebenzisa nje kubantu abawu4 kuphela ngoba angakavumeli ukuyisebenzisa. I But just ngifuna want nje to ukwenzela use isibonelo 4 ngikukhombise people. ngikuprovele. Ngifuna I just want to prove that wena ongalali you are suffering from insomnia. ebusuku You are a victim. ngifuna ophethe ingane ehlushwa imoya kakhulu. A kid haunted by the evil spirit. Ingane ehlushwa imoya kakhulu. Child haunted by Hayi the evil encane. spirit. Not an infant. Ngifuna ingane ethe xaxa. Lencane phela makuphuma inkonzo Ethole. uzoyibeka isandla. I'm gonna abrogate. Okay, angenze example kule okay. Laba. This group. Stop now. Stop loyo baba. Stop loyo. Loyo kudala ngimbonile. Ma. Stop kuye baba. Sorry. Woza mama ngapha. Come, lady. Uyayibona lento isebenza. Tanami, come. Woza la. Come to child. Come. Woza la. Come to the Suselok front. langa. Suselok. Buyisela ngapha. Let her come. Loyo mbuyisela ngapha loyo. Ngifuna nje ukwenza isibonelo ukuthi ngizobe ngenzani ekhaya. Example, what have they doing there? Imali ngenyawo. Imali ngenyawo. Upright. Imali ngenyawo. Yes, stop, yeah. Stop now. Angifune abantu abaningi sengiqedile manje. Angifune abantu abaningi ngiqedile. Woza ngapha phela. Ngiqedile manje, ngiqedile. Finish. I'm finished. Hey, ndayi lo mbuyisela ngapha la. Imandla. Let her go to the Mandla. prophet. Let her go to the Mani kanje. Angakayisebenzisi. Not yet utilized. Nalensebenzo lo iyona ezongena lapha ebhavini. Isetshenzwe strong. Such a- Iyona engizobe ngifaka kuleli yadamu lami lapha engilakhe ekhaya. Mhla ka29 On the 29th. abaphuma abantu eDurban, abaphuma abantu eSwaziland, eSwaziland. abaphuma abantu eKwaZulu Natal. KwaZulu-Natal. Ngizobuyisa inhlanhla yakho ngalensebenzo ayikakatholakali njengamanje. Not yet. Lena ngizoyifaka emanzini edanyini. Uzongena ngikufaka edanyini. Phatha into yokushintsha ngoba ngizobuyisa inhlanhla yakho. I'm gonna revive you. Hey, iba bemehlweni mina Look at the problem. mancane Ole. strong kakhulu, powerful. Inamandla. Baba lana langa hey bemehlweni Look at the prophet. sis so akuyi bemehlweni kakatara yes papans yes man edileke isikahlaka kahle inhlanhla kulo ngenza nje abantu abawu6 kuphela Isithupha. angifuna abantu abaningi kulensebenzo ngoba angakayikhiphi iyophuma lapha ekhaya iyoqala yonke lensebenzo engiphethe la All of it. iyona engizobe ngigeza ngayo abantu abaphuma abantu alunda abaphuma abantu kwaZulu Natal abaphuma abantu eDurban mhla ka29 kubambe esingelayo Oh, the yetang bemehlani yes pants yes kikisa wathi ngisize baba Yolole. wathi ngisize baba Dara. check kwenzekani manje lapha What's happening? hey mbuyise ngapha ngiphatha into strong kabi la strong kabi lento engiyiphethe la Inamandla. mbuyise ngapha la mama Let her go. mbuyise ngapha la mama Go on top. ikhona lento nakuyena mbuyise ngapha Yes, wale. nawe sewungenile kule nsebenzo They are also involved. hey niqaphela kakhulu ingozi lento engiyiphethe la Very dangerous. iyala nemoya
yamadimoni la njengoba ngithe kuyivula la It's open. yonke imoya engcolileyo la ngaphakathi ayikahlala emzimbeni yabantu To set some people's body. wathi ngisize baba The Holy Father. wathi ngisize baba The Holy Father. ithunya zami ayiphakame Say, let them lie right umsamo now. wami awuphakame Let it be. mangigeze mhlanjulule Wasn't purified. ingelosi kaMprofethi The angel of the mayibuyise izinto zami let my mental mayibuyise umsebenzi wami mayibuyise inhlanhla yami mangingene emsebenzini mangigibele imoto mangiyithole ipromotion ibhizinisi lami liphakame must be elevated. ngikiza wathi ngiyaphumelela bheka lapha kwenzekalani lapha Oh, what is happening? iyasabe inamandla lento This thing is powerful. inamandla lento inamandla hey awubuyise lo mntwana lo buyise lo mntwana Let the child go to the prophet. lento i-affecta umndeni woza la buyise lo mntwana Tinta the family. ayinyakaze lento kulo mntwana Let it shake now. ayinyakaze Let it shake. ayinyakaze Let it shake. ayinyakaze umpopho ayinyakaze Let it shake. nanso-ke nansi iyanyakaza It's shaking. iyanyakaza iyanyakaza It's shaking. sebenza moya sebenza moya kaJehova Holy Spirit. Take sebenza moya Holy Spirit of Ubani God. la? Who's ubani la there? Who's there? ubani wena ubani wena nifunani la What do you want? ngiyayikhulula le ntombazane namhlanje I release the girl today. uyasha lo moya uyasha It is burning. uyasha It is burning. amandla Wow. insebenzo engikusebenza ngayo Material that I'm utilizing. mayithulise ivunguvungu Let it switch on the storms off. ngiyala ukufa kulomzimba I'm commanding the ailment within the body. namhlanje Today, niyathutha kulomzimba you are evacuating. ninami imoya Your evil spirit, elihlupha kule ntombazane you are disturbing the girl. niphelwa isikhathi Your time is due. yishani ngiyashisa ngiyashisa I'm burning you. ngiyashisa Burning you. ngiyashisa I'm burning you. iyasha It's burning. iyasha Burning. iyasha It's burning. iyasha It's burning. iyanyakaza Shaking. iyanyakaza Shake. nanso-ke iyasha It's burning. baba somandla Father, all iyasha iyasha burning. iyasha iyasha Burning. iyasha niyasha Yeah, burning. amandla The power. mawahlale kule ntombazane Let them reside upon the namhlanje girl. ngiyayikhulula I'm relieving her ngale today nsebenzo through this material. Somandla ngiyabonga. Almighty God, I thank you. amandla The power. bethe awu khala kuye sokuya kuye Leave her alone. 1 Kunya. 2 Kubini. 3 Kuthantu. 4 Kune. 5 Kuhlanu. 6 Kusitu. 7 Kusikombi. 8 Isishiyaka lombi. 9 Isishiyaka lolu. baba ngiyabonga Father, I thank you. ayikhulule le ntombazane Let the girl be suka relieved. namhlanje From today on. Phosa Woke up. stand up
Come to me. Sukuma iza kumprofita. Yithi baba umprofeti. Say Father Prophet. Baba umprofeti. Baba umprofeti. Father Prophet. Umntanami come. Kid. Iza kumprofita. Mama Mana, angithi uhamba nalo mntwana. is she with you? Baba nami baba. Come mama. Iza. Kodwa ke Iza kumprofita. bheka emehlweni mama nawe. Nonke nifakiwe le mancane All ngizwe. still Bheka emehlweni. deposited. Kade lapha. Look at the prophet's eyes now. Yes. Amandla. Power. Umpopo. It's a mic. Uba wena. Who are you? Uba nola. Who are you? Ngiphethe ikhanda mina. Oh, Kufa. sickness. Okay. Kancane. Ikhanda elahamba liphethe umuntu wakini. Suffering. La khona akaphilisa. The headache. Philisa. Let him or her. Akaphiliswa la khona. Let him or Baba that somandla. Almighty God. Nansi insebenzo yakho ongiphe yona namhlanje. Give it to the prophet today. Ngiyisebenzisa kulaba baba. I utilize it. That's Cela space. impilo. Ask for help. Stand up. Fosa. Try hlombe. Let the help. Mama, Mana. don't worry. Yes, sir. Come mntanami. Come. Mama, Brother, brother. Mana. lona ubehloshwa yini? What was troubling her? Uyawa nje maye esikoleni. Uyawa maye esikoleni njengoba enza ugrade 12. Awe. Sikunento ekhona The seizure. kuye. Athule. Athule baba ngasho ukuthi Epileptic. akhuleke nje. Uvele aquleke. Kuba Will ngathi faint. kunento isilwane kuye angazi kwenze njani. Imake ngiqinisa okugcina mntana. Woza lapha. Ngiqinisa Let me strengthen okugcina. you. Kade ngemuva. Qinisa okugcina. Her behind. Lapha. Bheka la. Namhlanje ngiyakukhulula kulokho kufa I'm relieving you from the ailment okusemzimbeni wakho. that is Wena within your mntwana. blood system. Kumele child. ufunde isikole. You must learn. Ngiqalekisa ikhanda. Uphathwa ikhanda ne? Constant headache. Baba. Yebo baba. No alilokhuza alisukela emndenini wakini. Kunomuntu wakini wayephathwa ikhanda. Is there the inheritance? Manje leli khanda lehlele kuwena. Yes, descended Kodwa to you as a njengamanje curse. ngoba ufike right nginensebenzo le. There's Le a enamandla material- angakayisebenzisi. No, not yet you. Nina nenhlanhla uNkulunkulu Very fortunate. akubusise. God bless you. Ubuye uzobonga. Come back and thank the prophet. Thank you. Vusalo. Amandla akusibekele. Power. Let's bless you. Mina angilokhozi lapha angiprofeti. I don't prophesy. Ngisiza umuntu kodwa uNkulunkulu nedlozi lakho umuntu makuthiwa angimtshele If I'm into. instructed to do so, Ngiyamtshela. I just do Kodwa so. kusho ukuthi If I mangakutshelanga did not tell you, ngimamela umoya ukuthi just uthini. take Unenkinga enkulu na baba command kumele from the realm ngiyisolve. of spirit, Ukuthi a great ngikhuluma call ngoba unto it's the not a Father. secret. Amen. Imfihlo. But ngizoyisolve namhlanje. Amen. I'll Mfundisi, resolve it ngiyabonga today. kakhulu. Number 1, Okokuqala, ngithathwa ngisiwa endaweni taken to the certain okuthiwa land yiKwaThema. Uyazi called lapho Watema. Do you know Watema? Kathema ngiyakwazi mfundisi. Eh? Ngiyakwazi ithema. eThema. Wazi kanjani Watema, eThema? how do you know that place?
ethema ethi uke waya noma khona umuntu omazi Do you ethema ever go there or benginomngani not someone? kudala ethema mfundisi benginomngani kudala ethema ethema What angithi uyaqala ukukhuluma nami ngiyaqala It's ukukhuluma time nawe to speak mfundisi to the prophet. yeah kunento eyenzakala ethema Something transpired But there. What awuzange time? unakhe. Did not pay attention. okumele ngiyisolve That I ngiyisebenze should Amen. attend to it. now Minister to Kunento it. Now, eyenziwa ubaba wakho something engekho done by your right father, unrighteous manje deed, lento ihambe ibuye nawe long ibuye run, kuwe ngoba wena bounce uyigazi back to lakhe you. amen ubaba You wakho are waya related to komunye him, umuntu consulted le somebody, yasethema ke ngiyibona Thema waya thing, I komunye can see. umuntu osebenza consulted ngabantu someone. lo muntu working with wakhona people. usendaweni okuthiwa They're on ise certain eDavidton area yazi called Davidton Davidton. Do ngiyazi you know Davidton it? mfundisi Davidton uyazi kanjani How do you know Davidton? eDavidton khona abantu bengisebenza nabo bahlala khona le okay Davidton asiyeke uba waya eDavidton Your father waya went to kumuntu Davidton to ongekho right someone wayise who's efika unrighteous. emnika something When he gave him wayifaka some egazini lakhe lo baba wakho to blood of your lento yajika lento tent, lento ilwa nethonga fighting idlozi against the ancestor. so umuntu oyigazi lika baba One wakho who's ingane related to the kababa blood wakho ngeke of ilungelwe spring. ilutho Nothing will Amen. ever come right to the offspring of the wena man. uyasebenza Are you working? angisebenzi mfundisi Eh? ngaxoshwa emsebenzini angisebenzi Yeah. sengina 6 years ngihlele there is a problem ile Konke, amen ingane lo baba wakho walanda Father, into engekho right collected kangaka ukuthi naye iyalwa to futhi things naye also Amen. fighting futhi against ubaba him. wakho Your father lento also. yenza ukuthi angakuthandi wena amen He does injalo not mfundisi. like you injalo because of phela. that. niyazwana nobaba wakho Are azwana you getting along Thank you. with him? anizwani nobaba wakho Not- azwana mfundisi umgcinele Getting ubaba along. When wakho was the last time? nakhona ngamgcina kudala bese last week khani ngimbone adlula nje elidlula nje Passing. elidlula nje yasidlulela mfundisi ekubeni ngamgcina there is a kudala problem Passing. King. inkinga ka ileyo That is a problem. manje kuthiwa kufuneka I ngikusize should help you. ufuna ukuthi ngizokufaka esifuthweni mahala Steaming for ngabonga free. kakhulu, Steaming process for ngoba free. ngifuna ukuqala ngikufake I just esifuthweni want to Amen, steam you mfundisi. first. awulokhu uzile ukujaha kakhulu angijahanga I do not in a now hurry. ngizofuna bakuthathe I bakufake want to kuphi put you on esifuthweni steaming Amen. process. bafake iswasho sami My umkhucululi products. Amen. angithezo langa bamfake esifuthweni ngeke ngimkhokhise ngizoqala I'm not ukumsebenza gonna manje charge him. amen ngifuna I'm ukumsebenza gonna mahala start to minister to him for free. kunenziwa uba Something wena is done by lento your iyaphenduka father. futhi This ibe is turning around, yisilwane become an evil kangaka ukuthi wena Christian mawulele now, ebusuku in such a way that you uzwa ngathi sleeping, khona umuntu feel okhona there's someone khona present. amavoice engathi ayakumele every day mfundisi Thank nasemini you. namanje njengoba ngihleli la phansi bese khona abantu angathi bayakhuluma kuwena amen injalo mfundisi la kuwena and then khona into abakulasa nayo Every day. ebusuku uma ngabe ulele sleeping at night. lento ifika lo moya lo akuwona umoya isilwane sibi Evil creature. ngisaba ngisho ukusichaza Can't even ngoba angifuni explain it. ukuthusa I don't want lento to ivala shock you. iyalwa This thing is fighting. ilwa Fighting. abanye abakini bapha abafowenu Where are your mhlawumbe brothers? umfowethu one ngimshiye endlini ukhona uyasebenza Where is manje bekathola i-peace job ugcine manje iDecember bekasebenza esikolweni ugcine manje iDecember umsebenzi uthola iJanuary manje ugcine manje vele ukusebenza okay naye ke Also, still sizomkhulekisa ngokubathi ngifuna ukusebenza wena kuqala I khona want insebenzo to engizokufaka deliver. yona ngifuna ukuthi ungene esifuthweni deliverance. mawubuye esifuthweni ngizokusebenza futhi khona insebenzo engizohamba ngikufake yona Amen. la wena emzimbeni ngoba lento iyalala nawe futhi is seducing phinda you, lento incele nento yakho sucking your every day, genital mfundisi. also, incela also sucking this thing. Your manhood. sometimes wena unokuthi mawulela uvuka umanzi Sleeping work every day mfundisi wet already. ngizakusiza I shall help you. I shall get you I will delivered. help you amen mfundisi See. ngizakusiza ngabonga kakhulu mfundisi ngizakusiza Well, manje abakuthathe bakuse no, I empophomeni must amen mfundisi go to- lo oh why vele kumele uye empophomeni yabona mfundisi You must go to Hayi, ngiyafuna the why vele manje waterfall. ngikhomba impophomo kusho kufuneka ukuthi Why indaba am I talking? seyiqeda le empophomen Amen. zoba nayo imali empophomo Can you hayi afford them? mfundisi ngizoyenza noma yini ngifuna ukuphila zama kodwa ngifuna ukuthi uyobamba inkosi Don't drop nobody. angeke mfundisi okay angeke zama ke u340 rand 340 uze rands. la To the nini khona manje prophet. Saturday mfundisi Sunday
Sunday. Sunday ebusuku Sunday uze la at 9. ufuna ukukufaka empophomeni I want to uzawubona take you to uzobuya the ufuna ukuvulela waterfall. yonke Come back and lento I want to open everything of yours, please. yes khona enye ngabe There's ngitshela yona something ngitshela that I cannot disclose ngekho now. right but lento Evil, unrighteous. lento ebiyenzeka What was izophela happening? uzobuya uzongibonga To an ngiyabonga, end, you're gonna come and thank the prophet. Sanibonani enqabeni. U Dr. Xaba noGwaja kaGesi. Ngachaza nje ngokuthi imgilingwane ayenza lapha yana njengoba chaza nje ukhuluma iqiniso. Mina ngiye lapha ya ngangisemathandweni kakhulu ngithanda umama wengane zami. Umama wengane zami wathathwa enye insizwa emshangelwane. Yamthatha lensizwa emkhiphe ebusuku ngo12 ngangingazi ukuthi umuntu uthandana nawe ungaxabene naye sangaphuma ebusuku ngo12 ahambe konje ahambe ngabona nje hayi kunzima angisatholani naye ifonini ngitshela ukuthi angisakuhle ukuhle kulesikhathi leso ke ngikhala ubusuku nemini sengiphenduke nje usizi ngafika kubaba lapha yana ngikhala wafika ngaphethe lento khona induku yakhatenda dadayiphatha ubhoko It's a rod. waphatha lebhoko wafika ngikhomba ngalo wathi ukutheni ngakhala inyembezi wathi ngathi hey lo muntu uhambile angimazi uThupi sembathe ngiyamcinga angimazi nefoni akayibambi inhlobo wathi njengamanje ngicela usuke nje uhlale la ume nje la bese uyabuyisa ke umfonele manje manje umfana ngithi akayibambi ifoni ngathi naye baba akayibambi isidalo sengifisa ngathi ngeswa nje iphimbo lakhe nangaphela ngathi mangisuka ngathi ngiyamfonela wayibamba ifoni wathi zwide ngiyesa kikisa umukholwa You believe. umukholwa You believe. umukholwa You believe. umukholwa If you believe. umukholwa ngenhliziyo uyabona nje basela sonke That's why all uNkulunkulu persons, akabhekile ukuthi ugqoke kanjani into ayifuna kuwena inhliziyo yakho Is your heart is the issue. Baba ngizobonga kuningi kakhulu engingakubonga. Okokucala nje ngibonga impilo, ngiyaphila nokuphila kungenxa yakho Shobathi. thank you Shayihlombe Give a round of applause. Inkulu impi ongilwele yona. impi ebebhekene nawe It's a warfare. Impi beyimbi ngibona amadoda manje ayaguqa. Ngizobonga kakhulu Shobathi ukuthi futhi okunye nje engizokubonga ukuthi umama uthi ngizombongela ngoba ingane seyivelile uthi manje la mabox lawa eli1 lekagogo umama kababa ibox leli hawu kathi kunezipho lapha Oh, some gifts. uyabona ke mawuthunyiwe If you're saying izibusiso the ziyakulandela blessings will follow. manje leli elinye la kankosikazi kababa hawu uthi uyabonga inqola ihamba neseyili It's a type Yebo, of ba. way. uthi ubonga ukuthi manje bona baphethe wena kahle baba uma ngabe bona bekho besiyokuthola kuphi wena uthi ngimbongele kakhulu Shobathi Hey. uthi akanawo amazwi anele okubonga ukuthi solo safika encabeni izibusiso ngezibusiso nezitha ziyaphenduka ziyalala uphethe ingane namhlanje Yeah. ikhona ingane ifikile ya ikhona Infant. awu sozana ukahle manje mina ke ngike sengithi ke nami ngizozibongela mina uyabona mangabe unobaba unomzali angazi nabo bazalini uma ngabe unomzali okuthandayo kufanele ukuthi nawe ukhombise umzali wakho asaphila uyabona lento le mina ngiyikhuluma ngoba ubaba sowashona ubaba ongizalayo sowashona manje mangiyamangala ukuthi ngithola ubaba wakamoya ovala lesa sikhathi
Baba ngizosho nje ukuthi ngiyabonga Shwabathe. Hey. Imali axosha kulento mfana. Kanti ngigadile njalo letho. Busa lapha ukwazi. Amache ke. Awubheke nje. Bheka nje. Uyabona ke wena oqala ukuza buka nje. First time come on. Ukhona umfundisi onganikwa wakho ayithole nje wakho le mali. Is your pastor getting anything? Awuthi ngibone nje. A piece of token.